umthintile uDiana van Rooyen. Wow. Umthintile uDiana van Rooyen phakathi eboxini akangananaza uNompempe. Uthi uNompempe ipenalty. Uthi uNompempe any touch ezophazamisa a promising move phakathi eboxini, it leads to a penalty. Awukho-ke umthetho kuma-FIFA rules othi-ke soft penalty, cha awukho. Any touch leads to a penalty. Njengoba uSipho Chain edileya kanje, basambhekela ukuthi uGaston Sirino imvamisa uvame ukuthi-ke ipenalty ayikhahleleleke ngakuphi, ngakuliphi-ke isayidi. Uyasukuma Gaston Sirino, uthi-ke ngizoyiyela mina uGaston Sirino. Unaso isipiliyoni, ugijimile eqenjini leMamelodi Sundowns, wanqoba inqwaba yey'ndebe neqembu leMamelodi Sundowns. Yena-ke uGaston Sirino, Sipho Chain uzama ukuthi-ke aphole. Uthi uNompempe Chain uyangidla ngesikhathi. Uthi uNompempe Chain uyangidla ngesikhathi. Uzoya lapha-ke Gaston Sirino, insizwa yaseMontevideo esuka lapha-ke ezweni lase-Argentina lase-Uruguay. Uzobhekana noSipho Chain. Wazobuka. Ya Shania Mpahla. Wase badumizana.